Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo iTell Your Story. Igama lami uNgosi wakamngadi. Njoba wazi ke ukuthi ke lolu hlelo likulethela nje abantu ke abazohlala phansi nathi ke bezosichazela ngeinkinga zabo ke ababhekene nazo empilweni. Mase belindela wena njengombukeli wensika yesizwe TV1 ukuthi ke ubafikele nesambulo noma ke uze nesombululo kule ndaba esobe sikhuluma ngayo namhlanje. Namhlanje sendaweni esingesidalule sihleli futhi nomnomzana la eceleni kwami naye futhi singeke simdalule nasebusweni futhi ke ngizosixolela ababukeli naye futhi ngeke simveze ngesimo sokusinda kodaba lakhe noma ngokusinda kodaba azoletha la phambi kwensika yesizwe TV1. Mbukeli soxolisa kakhulu ke ngevideo yethu edlule ke ukuthi ke sikulethele ukuhixo okuthize lapha na kumsindo. Sizamile namhlanje ukuthi sithi uqinisa kancane ke lapha namabhawodi ke kuyona ke technical team yathi usilungisela lapha na indaba yomsindo. Kodwa ke njengoba sisendaweni enomsindo ke kodwa nginesho ukuthi ke uzosizwa mbukele ekhaya nomzane. Sizokufihla njengoba sikufihlile futhi negama ngeke silisho. Engizokucela nje kuwena ke ukuthi ubingelele ababukeli bensika yesizwe TV1. Sakubona futhi njani? Ngithanda ukubulisa ababukeli kuyo yonke indaba abafilela kuyo. Nomzane umuntu ekhaya nombukeli ekhaya mengakubuka noma mengakulalela uzoza ukuthi ke awusuki lapha eKwaZulu Natal noma mhlawumbe yimi nginephutha ngokuhlala usukaphi? Ngokuhlala futhi ngisuka eStern Cape. Eastern Cape ba? Yebo kunjalo. Okay, so la eThekwini angesidala ukuthi uhlala la eThekwini ngesimo sokuthi ulethwe yini isikole angithi ngicathi. Yebo kunjalo kodwa ke noma ke ngathi kwangizuka ngisinike ndawo into nginanqabi le. Okay. Mbukele ekhaya uAnonymous la unodaba asilethele lona noma ngithi ke asibhalele ukuthi ke sizozama ukuthi simvashele sihlale phansi naye sithi ukuxoxa esilethele ke udaba lakho ukuthi lifuke sikwazi ukuthi sishare nezwe lonke laseNingizimu Afrika. Mfowethu ngingowongeni odabeni lakho ngiyalazi ukucayi and futhi ke kunezimpilo at stake. Kuzofanele ukuthi sinyathele kahle, we are treading on thin ice kahle mesikhuluma ngodaba lakho kodwa sizozama ukuthi umbukele ekhaya elizwe noma sichaze singene kulona lonke elijulile kodwa sizothi nje nqampu phezulu ukuze ke nombukele kwazi ukuthi naye esinikeze umbono wakhe kulolu daba esikulo before mfethu siye kulona kodwa udaba lakho kungokwenzeka isigameko lesi othi uzosixoxela ngaso. Ubumuntu onjani umbukeli mhlawumbe ngathi uchazela umuntu ekhaya ukuthi umuntu onjani kahle kahle wena? Okay, kahle indlela eliphila ngayo umuntu nje othandela abantu open into kanjalo nje. So umuntu nje othandela abantu open. Ekhaya bangaba ekhaya ngokuhlala siba u6. Siba u6. Mengathi mhlawumbe niba u6 bangaka abahlala nawo kwi household kahle. Abahlala nami nje ngoku ngathi baba yi4. U6 sonke khaya kahle abantu bawu4 mina. Okay, ungasibalela ukuthi uhlala nobani bani? Nhlala nobhuti abawu3 usisi oyedwa. Bese ubaba lo esisengaka. Bese soba yikhehle ngengithini bangubaba likhehle ubaba somdala siya. Okay. So umbukele ekhaya encwadini njoba ichaza nje umnomzane la ukuthi uphila nibangaka ekhaya kanje kuhleli bawu6 kodwa ke uhlala nobaba obhuti ababili nosisi. Abancane nawe la? Ya abanye bancane nami but abanye abadala kunami. Okay, khona bangaphambili bakho. Yes, khona bangaphambili kunami ungubhuti nosisi. Alright. Labo ngikhumbula kahle uthe basebenza bahlala nani? Ya abanye abasebenza abantu abasebenzelayo abajofuzelayo yabo. Okay, mnomzane ngizocela ukuthi ke singene edabeni esize ngalo kahle lokuchazela umbukeli la ku-channel ukuthi ke kwenzakalani empilweni yakho. Awusichazele nje udaba lapho kahle olukwenziwa baleli channel noma elikwenziwe la ku-channel. Angiqale kanje yabo. Ngathi kunotata engihlala naye ekungumkhulu wami kodwa mina ngimbiza ngotata bavele ngikhule ngihlala naye ne. Lo tata lona uyigwisa. Yes, uyigwisa. Udokotela futhi uyalapha noma unyanga. If ngicauthi uyigwisa umuntu othakatha into lo yayo kahle. Oh, umthakathi. Yathakathi uyalo uthakatha strong. Okay. And umthakathi waziwayo endaweni. Seziningi nje into ezenzile ezingekho right yabo. Kodwa abantu benginafakazi balonto. Manje singaze sifike ekuthakatheni kwakhe. Encwadini uthe ubufundisa ke manje ukuthakatha. Asiqalela nayo. Into osanda ukuyithola ngithi. Yebo kunjalo. Ubenzani noma iziphi izinto abezenza
ezikwenze zagcina wena usubona cause wena osumdala manje kulabahlala nawe ekhaya usubona cha ubaba uyathakatha noma umkhulu uyathakatha uyiziphi izinto ubenzani kahle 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 nathi ngilele nathi ngesikhathi sebusuku nje stadisha cause njengomuntu ofundayo yabo stadisha ngendlela yanibona ngathi ngizoyicinga ukuthi senilele yabo and wase nje wendlela wenza ngazo wenza ngendlela engayiqondi kahle engatholakaliyo enemithi ebotshwe ngomplastic amnyama yabona nje ube umuntu obeshade like umbheka kahle kahle ngokwenza kwakhe yebo so ube umuntu othi mephumile ethi uyomba noma uthi khona yosebenza khona abantu so ubengasho ukuthi kahle kahle yini ayenzayo ngokuphela ya abengasho ukuthi yini ayenza but kodwa ngendlela ayachaza ngathi bathi uyabuya emsebenzini but singabantwana kunaye understand okay itime njengoba siqhubeke kulo ishuyi kanje lisebenza ngawo leyo but nangona bisingayazi bayikanye lenzani alright umbamba nini ke ukuthi uyathatha noma umbamba kanjani usuku nje la akwazi ukuhlala phansi khona wasekutshela ukuthi cha mina na umsebenzi wala ekhaya umbamba kanjani kahle kahle if ngikhumbula kahle yolunye usuku angathi bekuseni njengoba ningumuntu ofundayo manivuka nenza izinto zami ngendlela yabo then ngemini wanenzela into engayiqondi yabo wavuka wapheka isidudu esiphakathi isidudu wasipholisa wabesenika isidudu esubindishi ithi andiyazi ini isidudu ungachazela umbukele ekhaya ngathi bayiparish eliphekwe ngempuphu alright ngiyaqhubeka ya sapholisa bese ninikeza ke yona uthi andihambe ke ndiye kulandlu yakhe asithi unendlu yakhe asebenzela kuyo ke naye angena kuyo ehlezi ivaliwe yabo indlu ehlezi imnyama ngathi loba andihambe ndiye kule ndlu ngifike khona ngifake leli parish but indlela elifaka ngayo andizungena mina ngizolifaka nje ndiphusha emnyango ngibuthi isikhathi imake le ndlu le isigcine ekhaya ya iseyadini ekhaya mina anivumelekile ukungena kuyona uyena kuphela ongena kuyona ya kuye kuphela umuntu ongena kuyo lonto kuye kuphela ongena kuyo lonto eyisengenile akulayito kuba mnyama okay mobuya ke lapha ekhambiseni parish because siyala ekutheni uconfessa nini ukuthi wenzalani balo okay into yabakhona ke laqala goloza ke kongena wena balanda njalo ngena nayo yedwa yabo asenimbuza ba njengoba kule ndlu ngena na wedwa mina ngizongena phaya if ndibendivelwa ingxaki kuzokwenzakalayo yeah wangicela ba sekuyisikhathi yabo umthando ukhulile yena sengafana noba ngunini noba kunini yabo if esifa yena ufisa uba kube ndiye umuntu onakela into zakhe ngendlela abenza ngawo naye okay futhi manje ufuna ukudlulisela ke izikhwama zakhe lezi asebenza ngazo umsebenzi omnyama noma uyasho ukuthi manje nezinto ezilapha endlini engifisa ungisaye nazo futhi kahle ukudlulisela kahle isikhwama ya ngisikhwama noba kahle indlela endifuna ngayo umuntu ngicela uba yona ndlela asebenza ngayo lena yona ndlela emasebenzisane ngayo sobabili so imake la engifuna uya khona kahle wamkela wena ukuthatha izikhwama lezi athi unikeza zona hayi lutho angeke ngikwazi okay kodwa ekusebenzeni kwakhe uhambile naye ndihambile naye ngoba beniforce ngemsa yenkani yabo nisiweni yaphi ebusuku semini nisiwe nenzani isikhathi sasebusuku lapha ebusuku kakhulu kanye kusenzi ungakathi ngaphuma ilanga and if yama naye ngiyena ukhuka phambili ngoba vele ngendlela yazi yeah entaba la siyakhona ndingethuki zonke into kuziba ngumuntu efuna enze yonke into uintroducehle lwani zakhe okay yabo into kanjalo nje so usungenile ke manje uhamba naye uyakukhombisa ukuthi kwenziwa njani imizi la ohlala khona ikhona esengenile kuyona wakuse ekukhombisa ukuthi enzani ini khona ya mininzi sengenile khona mininzi so bese vele nje usuqala ukuthi cha le ndlela uyayamkela kodwa uphoqelwa ukuthi uyenze ingathi uthi ngiyamkela kuba benyanzeliswa kahle ayonto enithandayo le ngoba bengicela kahle if andifuni ngiyaphuma kwakhe if ngiphuma kwakhe angathi ngophuma ndiki okay mbukele ekhaya ngicathu uyamuzwa uanonymous udaba lakhe la ukuthi cha ubaba
umkhulu ahlala naye umuntu osebenza ngomuthi omubi wafundiswa ngawo ngesimo sokuthi uyambona ukuthi uyakhula and usebanjiwe ukuthi usebenza ngento embi so wase ethathwa ehamba nomkhulu ehamba emthakathisa kahle kahle angithi okay wase introduce nasezilwaneni zakhe umkhulu angithi usuyazazi manje ukuthi kunezinto ezikuleya handle odongo uzibona ngamehlo angithi wakwayibona ngamehlo angikazi ngizibone ngamehlo kodwa kona ndiyayo ukuthi zikhona into eziphakulanzi le zikhona izinto zikhona into eziphakulanzi okay ini ekwenze wasaba noma ukusaba yini ekwenze wasaba ukuqhubeka nomsebenzi kamkhulu ngesimo sokuthi awuthi uyazi vele kuphilwa ngawo la ekhaya yini ke wena ekwenze wathi cha mina ngeke ngiyimele lento ngiyaphuma ekhaya ngiyahamba okay into engayo ngibeka kanje kunobhuti wami engimthanda kakhulu omncane manje na into engasuzananga ke kahle naye elikhehleleli uthi ukuwanikeza umuthi ehambeni kwe 2 weeks back unikeze umuthi ethi mina ngoba nenze kanjani ngifakele lo ubhuti wami khona azofa if esifa kuba uyena mina endothetha amandla ngaye mina endophakama ngaye kahle kahle mina ukudala igazi kahle kahle uthi ithwebula umfweni yes njengoba umfowethu umsebenze ngaye so iyona ke into ekwenza ukuthi manje uvela umsukumele nje straight uphume uhambe ekhaya ayona into enibona ningayithandi ningayizwa nje kahle le ukhona umuntu osedlulile emhlabeni omaziyo ngesandla senu nomkhulu noma ngesandla samkhulu ya bakhona akekho nabakhona encwadini lapha ku-email ubhale wathi unomfundi owafunda naye omaziyo enijwalene naye wakamakhelwane ubengathi unekusasa eliqhakazile washona awungichazele kwenzakalani lapho ukuze kushone usisi loyo and kwenzakalani after ekutheni usufike emngcwabeni wakhe ube wazi umkhulisana okay into eyenzakala umkhulu wanikeza njengoba nivana nentombazana le yabo and indlela zilanga ngiyawuthi yini ayithandayo yini angayithandi yeah lo mkhulu wami utata lona wanibuza uba umakhelwane lo wami angathi wasihlakaniphile esikolweni bese niyavuma ke namuhla okay wanicela ukuba njengoba ehlakaniphile ndivuma kanjani ahlakaniphi kwedlula mina uyabo andawe namthe ngitshela la ngamphendulile yeah banicela ba manje soyisikhathi kwatheni naye akalandele amahlo akayi kuyisomkhulu bayo kuba akakwazi ukuhlakanipha ukwedlula ingane yakhe yabo then wathenga idrink lomkhulu ngayithatha vele wafaka umuthi uthi yimina nifilapha nifika mina ningazi ngiyawubeka iphuzi le-drink kufika mina ni-act ngazi ngiyayiphuza bese ninika yena kuyena ozofaka wazizwa kanjani usuzwe indaba zokuthi udade lwabazakhe emhlabeni kwaba khona kona ukuphoxeka noba ke ibingekho yami nami into benizoyenza ngoba nami ngithunyiwe kahle kahle ya kuba khona nje ngcebeni wakhe nandaya kona babona abantu bekhala kona kodwa iqiniso nibe ndaba esile nje ngubani onesandla sakhe ukuzafa kuyasinda kakhulu mbukele ekhaya so ikona ke lokho kwenza ukuthi uvele uphume uphele njoba uhlala nje kule ndawo lesingeke siyidalule ngokusabela awusabi ukuthi uba abantu lapha bathumela izinto zikulandele mhlambe ngoba incathi insile ekhaya usazisele ezinye noma ukukhona wakwenza ukuthi uphume lapha ungena ungashiyanga lutho yakho ilutho akukho endakwenza uba even ebusuku andilali nje kahle ngiyethuka bathi umuntu omileyo phela eqobe bed yabona nje izinto nje so kuningi so kahle la mbukele ekhaya kusho ukuthi noma ngithi ngokubuka kwami usawumuntu osadinga ukugezwa insebenze ethize yokuthi igeze lesi sinyama noma lezi zinto zikamkhulu ezikuwe noma azifaka kuwe zigcine zingabi namandla kanje yacabanga ngawo futhi kahle ukufika kwakho la ku TV uzocela isizwe sikusize ngembono nanokuthi singayenza njani indaba yakho yebo kunjalo so bukele ekhaya njoba umuzwa nje uanonymous ukuthi udaba lakhe ngokwami likhulu kakhulu and lijulile ngoba isombululo salo udaba lolu angisazi singaba ngakuphi angazi noma umkhulu umuntu othakatha uyaboshwa noma mhlambe kwenziwa njani
noma mhlawumbe into engamsiza yikho mhlawumbe ukuthi uthola inyanga ezokusebenza iqinise wena angazi kodwa umbukeli kuma comment section engasho ukuthi ngokwakhe ucabanga ukuthi udaba olunje lungalungiswa kanjani noma lingabheka kanjani futhi uyazi ngiyofika nje ekutheni umbukeli ngasiza ngane wena ke njoba uthi lo muntu uyazi ukuthi usisi lokugcina lo okuyena ovulwa suma wathi uzobhalela ichannel oshonile mengathiwa noma mengathiwa umphakathi uyazi ukuthi umkhulu owenze lesisehlo noma owenze lesenzo yini engehlela umndeni wakho mawucabanga kuningi into ezingenzeka ba kahle lahle endlela ensuka khona ekhaya umuntu othakathayo uyachiswa uyabulawa yena kodwa ke into eyinkinga into engingakeza asethe kuzofana nabanye abangenzangani umndeni wonke phela lapha usubala wonke umndeni wonke sabona indlela sokulandela ngoba umndeni wonke uyathakatha umndeni cha so kahle udaba lapho lukhalela laba abantu abasele nobaba kahle ya into edala khona banilohlelo ngicingela abantu abasele ekhaya nomkhulu ba abekho safe usafe kubo abukho bangafana umphakathi ngezwe ungayazi bangunini and bangafana bangunini. Okay njengoba ngishilo mfowethu sangeke singene kakhulu kulona udaba lakho sizolidlula nje phezulu njengoba siphaza mase shiyela nje imbono kaMbukeli ukuthi yena ecabanga ukuthi singenza njani into efana le mase thina siyazama ukulandelela ukuthi ukuphi nakuphi esingakwenza ukuthi sizama ukuthi le ndaba sibhulele umlilo okhona ngoba kahle into le elokhu ikhandeka njengoba ikhandeka nje kunemphefumulo yezingane ekhona futhi kulezo sigame kuleyo ndawo leyo so angazi soyilungisa kanjani kodwa bengizothanda ukuthi nekukhona inyanga esisebenza nayo lapha kuhlelo esathokoza amakhosini engasiza odabelo nje noma engakwazi ukuthi iqinise namfowethu nomndeni wakhe isondele kuthina sikwazi ukuthi sizame ukuxoxa nayo noma ke umbukele ekhaya menombono acabanga ukuthi anganawo ukuthi sizame ukulungisa lo daba engenelele mfowethu mengathiwa uyacela ezweni iningizimu Afrika yonke ilalele amazwi akho ukucela nje kubona yini ongayicela futhi ungathini emazini okugcina before silivale uhlelo ukuze sikwazi ukuthi silungise le ndaba yakho endingine show mase kuthi uyalunga sizozama futhi ukuphinde sibuye nawe sizama ukutshela abantu lapha ekhaya ukuthi wasizakala kanjani into efana le amazwi okugcina ungathini umuntu okubuwayo lo. Okay amazwi okugcina engingawacela ukuthi ngicela nje ukucekisa if kunje kwenziwa kanjani kumele ngophi action emele ngiyuthathe kuze umndeni wami uzoba safe. Yeah. Ikona nje lo kudingayo ukuthi umndeni wakho ube safe nawe ukwazi ukuphila normal life ukwazi ukubuyela esikoleni konje ubehlelayo usafunda ngithi hayi ngithatha attend esikoleni ngoba kanti sengiyasaba nje esikoleni ya khona ngeke kwakulula kwenzeke lokho ukuthi uwazi ukuthi uphinde futhi ubonakale la indlela zakho zifana ingakho ula endaweni la ubalekele khona njengamanje. Yebo mbukele ekhaya Tseka Sizwe TV1 ikulethele lo hlelo tell your story ngithanda nje ukubonga kakhulu kuwe mbukeli ngokusubscribe nokulike nokushare nokusupport le channel inombolo yethu ilula kakhulu if unodaba ocishe lifanele la mnumzane noma ofisa ukushare naye noma ofisa ukumbonisa kulula kakhulu ithi 062 ithi 012 ithi 1225 inombolo yethu wenjeleyo ke ongasithinta kuyo ke mbukeli wenze Sizwe TV1 nomlandeli wohlelo siyathokoza amakhosini mnumzane ngithemba ukuthi udaba lakho sizolilandelela sikazi ukuthi sikusize futhi kuloko obhekene nakho. Yebo ngiyabonga. Until ivideo landelayo mbukeli siyabonga.